Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. He was so excited to see me. He was so excited. And he told me, you know what? Just enjoy yourself. That's all. Sekutakulo ke isidumbu sesihlanu namhlanje ngaphansi kwesakhiwo sethempeli elibhidlike eVerulam ngolwesihlanu kanti ke uNdunankulu kwaZulu Natal uThami Ntuli behambele kule ndawo namhlanje njengoba kusaqhutshekwa nohlelo lokutakula. Ihhovisi likaMengameli wezwe selimemezela ukuthi umbiko wokuqala wesikhashana wekhomishana kaMadlanga ngeke ukhishe lomphakathi kanti ke libeke ukuyizona ke izathu ezenza ukuthi ungabekwe ezihlangalaleni kwamanje. Why are we being governed by people that got 14%, 18%? We have decided to reclaim our province. Abalandeli be-MK Party sebeqalile ukuthutheleka eMgungundlovu lapho bezoqhinqa khona ubusuku bonke ngaphandle kwesishamithetho njengoba kulindeleke ukuthi kusasa kuvotela ungabethembi ubuholi bukaNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal uThami Ntuli. It was a difficult first half for us because we played against the wind. Uma sibheka kwezemidlalo umqeqeshi we-Orlando Pirates ukholelwa ukuthi kuningi abasengakuzuza kule season nakuba ezimnyama sezweleke izindebe ezintathu kule season engakaphili njengoba ke nasembangweni wesicoco se-league isenza kahle. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC le hayi igama lami nginguDawood Phungula. Kutakula isidumbu sesihlanu ngaphansi kwesakhiwo sethempeli elibhidlike eVerulam kanti isidumbu sesihlanu sikhishwe ngabatakuli namhlanje kusenjalo uNdunankulu kwaZulu Natal uThami Ntuli uthi basola ukuthi kungenza ukuthi kusekhona ke ezinye ke ezicindezelwe imfucuza njengoba ke ngekho umuntu onesiqiniseko sokuthi bebebangaki abantu ngaphakathi esakhiweni ngesikhathi sibhidlika ngolwesihlanu. Ngemuva kwamahora ngaphezulu kwamashumi amathathu abatakuli besebenza kanzima nesimo sezulu singesihle kodwa bagcine sebesitakulile isidumbu sesihlanu. Imndeni bilindile eduze kwendawo yesigameko ikhongathekile. Omunye wabashonile uVex Pandey ungomunye wabasunguli bethempeli. Uchazwe njengomuntu obeyinsika emphakathini. Udadewabo uthi umndeni ushaqekile. At the temple on Sunday because he had a prayer and he was so excited to see me. He was so excited. And he told me, you know what? Just enjoy yourself. That's all. He told me, just enjoy yourself. Whatever you're gonna do enjoy yourself. And we all are Krishna devotees. Omunye odlule emhlabeni kulesigameko uJacelyn Perumal obesebenza ngogesi. Amathimba abatakula sazoqhubeka nomsebenzi njengoba kungakacaci ukuthi bangaka abantu abavaleleke ngaphansi kwalemfucuza. Can be 2 weeks. You will see if you take it down to the scene, you'll be able to see yourself. Actually, it's quite a lot of rubbish. It was 4 stories, so it is quite a lot of debris down there, and it's going to be painstaking and slow to remove everything and recover also from a safety aspect. Ndunankulu wesifundazwe uMnumzana uThami Ntuli uthi yize funa izimpendulo uzolinda ukuthi kwenziwe uphenyo. Hoping that we will know the truth as to whether there was a real reason for this to happen or whether there was carelessness during the construction. If there are engineers that were involved, we'll also have to understand whether those engineers really were fit for the purpose. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo kuseVerulam. Ihhovisi likaMengameli seliqinisekisile ukuthi umbiko wesikhashana wekhomishana kaMehluleli uMadlanga ngeke udalulwe ezidlangalaleni.
Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi ke lo mbiko wesikhashana ngeke ubeke sezidlangalaleni okwamanje kwazise kusanobufakazi obengeziwe obuzolalelwa ngaphezulu kwaloko abanye kofakaza asebevele ke bethule kobaba ubufakazi ngaphambi kweCommissioner kulindele ukuthi babizwe futhi ke lo mbiko wesikhashana kulindele ukuthi kuhlinzeke ngenqubekela phambili malungana ke nebanga leCommissioner eselihambile ophenyeni lowayo kanti iCommissioner ke le yasungulwa ngemva kweinsolo ke ezene kwakubalo omkhuzo wamaphoyisa kwaZulu Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi mayelana ke nokuxambukela emsebenzini wamaphoyisa kanye nasohlelweni lezobulungiswa kanti ke kusenjalo leCommissioner kulindele ukuthi iqhubeke nomsebenzi wayo ngomasingana ngonyaka ozayo. Umkhandlu wezamabandla iSouth African Council of Churches eGauteng ubusingetheke inkonzo yesikhumbuzo sabantu abayi12 ababulawa ngesikhathi bedutshulwa endaweni yokucima ukoma eSolsville ePitoli. Lana ke bekukhunjulwa abayi12 abadutshulwe emhlazi isithupha kwephezulu endaweni yokucima ukoma eSolsville ePitoli. Kulesi sigameko kubika ukuthi kwagasela abalisa abathathu entathakusa abafike bavulela ngenhlamvu kuyo le ndawo yokucima ukoma nokuyilapha abayi10 basala enkundleni ababili bafike baphangalelela esibhedlela. The senseless shooting of 25 people, of which 12 people have lost their lives, leaves a scar, it leaves a mark on us as a nation. And these people had dreams, these people had hopes, these people were part of the building of our nation. And this is not just a personal tragedy, but this is a national tragedy to lose our people in such a violent manner. Kusenjalo kulenkonzo kukhuthazwe umphakathi ngokuthi usebenzisane nabengaleyo mthetho kwacizelela ukuthi abakwazidlodlo ngeke bekwazi ukubhekana negameko ezifana nalesi ngaphandle kosizo lomphakathi. To the community we are saying, let us hold hands together, let's work together. We know that as the police, there's no way that we can be able to police you without working together. Lenkonzo ebiqhubeke hololo mphakathi eAtteridgeville ePitoli ayenzelwanga nje kuphela umkhuleko kodwa yenzelwe nokuthi kunxuswe umphakathi ukuba ube nokuthula uqinisekise nokuthi uyaligwema udlame. Abalandeli be-MK Party sebeqalile ukuthuthela ngaphandle kweshamthetho eMgungundlovu kwaZulu Natal njengoba kulindele ukuthi ke kusasa ishamthetho sesifundazwe sihlalele isiphakamiso seqembu sokuphosela inselelo obuholi bukaNdunankulu kwaZulu Natal uThamintuli. iMK Party ke ifuna ukuchitha ke ngevoti esikhundleni uNdunankulu ikhala ngokuthi uyehluleka ukulawula ngobuqotho. Njengamanje ke sizoxhumana ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya onkanise ke ngaphandle kwesishamthetho khona ke lapha esifundazweni kwaZulu Natal. Simphiwe ake sikubingelele sikwamukele sacela nje usilandise kafushane ngokulindelekile osukweni lakusasa. Sizwile ngempiko ukuthi icisha amaqembu amaningi eshamthetho akhuthaza amalunga awo ukuthi kuzofanele ke alalele ngaseMgungundlovu ukuze kungabe bikho ozogcina engafikanga. Ngibonga ngibingelela kuwena kanjalo nombukeli weindaba ngalesi sikhathi uza kuthina nje labo abeseka iqembu umkhonto wesizwe sebeqalile ukubuthana la ngaphandle kweshamthetho kwaZulu Natal. Ke ngisuke kancane esithombeni ngicele uza kwethu uNomhle Ngubane akutshengise nje izithombe ezenzakalayo sikhuluma nje ephungula lawa ke amalungu omkhonto wesizwe natheke azoqhinqa la namhlanje. Uyazi ke ukuthi kusasa usuku olukhulu kwelapha eshamthetho nala khona ishamthetho sizokulalela isiphakamiso sokungabethembi umholi bukaNdunankulu wesifundazwe umnumzane uThamsanqa Ntuli. Lokhu kuza nje phungula uzokhumbula ukuphela iqembu umkhonto wesizwe ilona elathola ke esingathi amavoti amaningi lapha esifundazweni uma ngabe uqhathanisa ke namanye amaqembu ezombusazwe. Ngikhuluma nawe nje indlu yeshamthetho uphungula yakhiwe singathi ke izihlalo ezingu 80 nokusho ukuthi ke iqembu lomkhonto wesizwe linezihlalo ezingu37 bese kuthi iqembu lesibili ngobukhulu kube inkatha Freedom Party ngezihlalo ezingu15. Inkatha Freedom Party ke ibisilandelwa iqembu ANC ngezihlalo ezingu14
bese kuza ke iDemocratic Alliance ngezihlalo ezingu11 bese kuza ke iqembu Economic Freedom Fighters ngezihlalo ezingu2 bese kuza iqembu ke iNational Freedom Party ngesihlalo esisodwa. Kuzokhumbuleka ke Phungula ukuthi lo hulumeni wesifundazwe uhlanganiswe iqembu iANC kanjalo neqembu iNkatha Freedom Party bese kuba ke iqembu iDemocratic Alliance kanjalo ke neqembu iNational Freedom Party. Kuzolalelwa nje lesiphakamiso songabethembi ubuholi bukaMnumzana uNtuli. Iqembu Economic Freedom Fighters selivele seliphumela obala lathi ke lona lizoseseka lesiphakamiso songabethembi ubuholi bukaMnumzana uThamsanqa Ntuli. Kanjalo ke nobuholi ophezulu beqembu iNational Freedom Party umengameli weqembu uMnumzana uEvan Barnes ukubike kwacaca ukuthi bona njengeqembu NFP ukukhumbula futhi ukuthi phela NFP nje ingxenye yohulumeni wesifundazwe lapha KwaZulu-Natal, kepha ke umholi wayo manje usethi ke cha ucabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ke baseseke lesiphakamiso songabethembi ubuholi bukaMnumzane uNtuli. Okuzoba inkinga ke Phungula esizokulindela ukubheka kusasa ukuthi lo omeli iqembu layo iNational Freedom Party la eShamthetho ongumbali Shinga MEC waka Social Development uzovota kanjani uma sekuvotwa. Uzokhumbula ukuthi ngaphambilini kuyokubalula ukuthi ke cha yena akaseseki isiphakamiso songabethembi ubuholi bakhe uMnumzane uThamsanqa Ntuli. Lokho ke okumenza ukuthi angqubuzane nombono noma singathi ke nesinqumo seqembu ebuholini ke phezulu ngemuva kwawo ke umyalelo wakhe umengameli weqembu uMnumzane uEvan Barnes. Ukuze siphumelele ke Phungula lesiphakamiso songabethembi ubuholi bukaMnumzane uNtuli kuzodingakala ukuthi amaqembu ke asivotelayo afinyelele ku50+1%. Lokho ukusho ukuthi ke kuzoba nzima kakhulu uma ngabe ubheka ukuthi inamba zimi kanjani njengamanje esiphamba lapha eShamthetho. Akekho owaziyo naqaguli esingathi ke abezombusazwe nabo bathi akucacile ukuthi ikusasa lesifundazwe limi kanjani ngemuva kwakusasa. Phela uzokhumbula ukuthi uMnumzane uThamsanqa Ntuli uma ngabe ekhishwa kulesikhundla kuzosho ukuthi ke nohulumeni wesifundazwe ke nawo ke noma singathi ke labo abayingxenye executive yesifundazwe bazoshenqa nabo ezikhundleni zabo kuphathe ke usomlomo. Kepha ke asikwazi lokho ngoba iqembu iIFP iqembu ANC kanjalo neqembu leDemocratic Alliance bathi bona ngeke baseseke lesiphakamiso siphungula. Bongele kuyena ke lo oyintatheli ke yeziko lezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya besibikela bukhoma emgungundlo nje abalandeli ke beMK Party ke bezohlala kubusuku bonke ngaphandle kweShamthetho belindele ke umphumela wakusasa wevoti longabethembi ubuholi bukaNdunankulu wakulesa sifundazwe uThami Ntuli. Kusenjalo uNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uzwakalise ukuthi akukho okumfaka amanzi emadolweni ngesiphakamiso seMK Party songabethembi ubuholi bukahulumeni wobumbane KwaZulu-Natal. Ukholelwa ukuthi lokhu nje umzamo nje wezombusazwe. My answer is one, that when we established the GPU, EFF and MKP were standing on the left. They are still on the left. There is nothing which is different. So I think that is answering your question. You know, the talks that when the GPU was formed, was not going to finish 3 months. After 3 months, it was 6 months. After 6 months, it's a motion now. So it becomes clear that the issue is not the failure of government to do the work. Bongeke sisathiqo ezitolo kanti ngoba sibuya sizokuphathela ku double team. It's tiring, draining, exhausting at the same time. It leads me to a point whereby I feel like they are hiding something. Imndeni yamaphoyisa amathathu ase-Free State atholakala emfuleni iHenops eCenturion ngoMbasa isola kamaphoyisa ngokhudula ke izinyawo ukuphenya ke malungana ke nalo lolu daba. Bongela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odameni oluphambili besibika ukuthi
Sekutakule ke isidumbu sesihlanu ke namhlanje ngaphansi kwesakhiwo sethempeli elibhidlike eVerulam ngolesihlanu kanti uNdunankulu waKwaZulu Natal uThami Ntuli ubehambele kule ndawo namhlanje njengoba kusaqhutshwa nohlelo lokutakula. Bokela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ithimba labezimo eziphuthumayo edolobheni iGoli lithi ke siqashwe ngesolokhozi isimo sedolobha ngemva kwemvula enamandla. Izakhamuzi esikhahlamezeke kakhulu lezi esihlala emjondolo yakhe eduze nemfula njengoba lezi ndawo kuyize sihlaselwa kakhulu imvula enamandla. Kusenjalo ithimba labezimo eziphuthumayo lisiqaphile isimo ukuze lisabele ngokusheshsha kunoma iziphi izigameko ezingasezenzeke. We are busy out there conducting campaigns. For example, yesterday we were in Doornkop to conduct a campaign to our faith-based organizations to say to them how should they conduct activities in rivers. Lezakhamuzi ezakheduzane nemfula zithi imvula enamandla saqhubeka nokuba ingozi kuzo ikakhulukazi ezinganeni. Mina into engifuna ngifuna government ne sifuna izindlu ama toilet right everything yonke into la right mara sifuna izindlu into engikhala ngazo abadala sihlala la mina ngowami nje ngina ibingathi ngina 20 years ngihlala la. Njengoba kukhishwe isexwayiso sesimo sezulu sesigaba sesibili izakhamuzi zinxuswe ukuthi zigweme ukuwela emigwaqo esuke isimbozwe ngamanzi. There's also a high likelihood of minor impacts that are associated with these severe thunderstorms. The public is cautioned to stay indoors as possible and off the roads. It is also cautioned to avoid crossing rivers and swollen streams where waters are above the ankles. Abezimo eziphuthumayo bathi bami ngomumo ukubhekana nanoma iziphi izimo ezingasezivele. Imndeni yamaphoyisa amathathu ase-Free State atholakala emfuleni iHennops Centurion ngoMbasa isola kamaphoyisa ngokhudula izinyawo ukuphenya ke malungana nalo lolu daba. Imndeni kaConstable Cebekhulu Linda Boyipelo Senoge kanye noKiyamohetswe Base ikhala kakhulu kokubambezeleka kombiko wophenyo ngesigameko sokwedlula kwabo emhlabeni. Ithi nakuba ingenaso isiqinisekiso kodwa ibona sengathi kukhona ukushaya amanzi ngendlela amaphoyisa asingethe ngayo uphenyo. But I could see a bullet, I don't want to say a bullet, a hole through the skull. And I asked, what caused the hole? And they said it could be a sharp object or something like that. I identified that there was a gash that the skull is protruded inside as if she was hit by something hard on the head that made an open on the skull. Ngemumva kwezinyanga ezisishiyagalombili izidumbu zamaphoyisa amathathu zitholakale imndeni ithi namanje ayikatholi ngisho nombiko ngokuhlolwa kwalezi zidumbu. Disappointed. Because I was hoping by now we would have gotten those reports. Lemndeni ithi okukhathaza kakhulu ukuthi izisulu lezi bezamalungu ombutho wamaphoyisa. Well, it's tiring, draining, exhausting. At the same time, it leads me to a point whereby I feel like they are hiding something. Lele ethembeni njengoba isitshelwe ukuthi umbiko wokuqala uzokhishwa kuleli sonto. Iqembu iPAC liphindekela qoqa uMzwanele Nyotho njengomengameli weqembu. Kubalwe amavoti angamakhulu amahlanu okuyiwo abuyisele ubuholi beqembu emandleni. Asikho ke isikhundla ebesibangwa ngaphandle kweSkanobhala jikelele. It was an indication that PAC is a serious organization now. It was interesting to see the contestation, especially for the position of Secretary General. It's not that there was no position in contestation in other positions. Initially, there were people who were contesting, but of course, maybe they could see that this is a tsunami; it can't be contested. Ingqungquthela yeqembu iphinde yazibophezela ngokweseka uhulumeni wobumbano. The Congress endorsed the PAC participation in the GNU. As you know, immediately after the election, we never had time to interact with our structures formally. So this was our first opportunity after the last day elections.
Intsha leli qembu yamukele ngo-elethu imphumela yengqungquthela. No, we're very happy that now the PAC is stable and the PAC is moving forward. We just came out of a very successful Congress. We are now in a new era of rebuilding the organization itself and repositioning it within the masses so that it can be accessible and work for the African people. Kuphindeke kwaqoka amalungu engeziwe ayi-17 azoba yingxenye yesigungu esiphezulu seqembu. Bokelo masibheke kwezemidlalo Orlando Pirates inqobe indebe yayo yesithathu kule season iqoqisa iCarling All Stars ngamagoli 2 eqandeni. Ke leli qembu livotelwe kabalandeli ukuze ke libhekane nompetha beCarling Cup. Ompetha beCarling Knockout Cup iOrlando Pirates bathona phezulu All Stars abavotelwa abalandeli bebhola bakuleli ezimnyama ziqala lo mdlalo bengekho abadlali bayishakalolunye abajwayele ukuqala njengoba iningi lisenkanjini yebafana kodwa leli qembu likwazi lokunqoba lokhu kuthosa kakhulu umqeqeshi wePirates. It was a difficult first half for us because we played against the wind. We didn't manage to achieve what we wanted to do, building from the back, finding our players, the free players in the middle. Umqeqeshi weGolden Arrows Manqoba Mncithe benguye umqeqeshi weCarling All Stars uhlaba kakhulu umxhwele ngendlela iqembu elidlale ngayo. We created situations that could have given us a goal first half. I do believe the injury to Brandon Peterson was a big factor in our second half, because now you had to have 4 substitutes that can influence the game inside the pitch. Imidlalo yePSL isaguqulwe isikhashana njengoba abadlali sebeyingxenye amaqembu esizwe ngaphambi kokuqala kweAFCON. Mbokelo umhlahle wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza.